Emsakazi nabalaleli asisho ukuthi ke iqembu lika ANC it's the only best political party we've ever had in South Africa. Siqale lapho. Okwesibili ukuba khona kweANC eningizimu Afrika kwenza ukuthi kube nedemocracy. Alikho elinye iqembu eselike laba ialternative eSouth Africa la presenta idemocracy njengeANC. iANC sineminyaka engaphezulu kweyikhulu iphila ishintsho umongameli ishintsho ubuholi ngakho ke nango 2027 sibone iANC izophinda ihlalisa inkomfa yokukhetha ubuholi ingakho ke sizothi asihlanzi inkomfa ke manje yokuya ekweqembu leANC liyenkomfeni ka2027. Abantu abaningi mlaleli ke ukhona ngasekhaya kokudaleke ukuthi sibheke ingoba kuzo zonke ke indawo kuzo zonke ke indawo nakuzo zonke nje amazikazi bemsakazo babheka indaba yokuthi ke nansi marathon iqala vela amagama abamaningi ngendlela emangalisa mhlambe ke ngifisa sibheke kulamagama ayayavele ekuthenini uma evela imaphi lamagama enanithi manuwabona nibona ukuthi lawa cishe hleze angagcina efikile kona u2027 ngoba manje uyathola vele ekwezinye ikhathi mase kushaya u20 isikhathi thola ukuthi ke avele bekwamagama nje abesemoyini. Igama lokuqala elivelayo uNkosazana Dlamini Zuma who contested Cyril Ramaphosa in 2017 and he lost the conference NTZ 2017. And ngakho ke siyamsusa igama lakhe kulombango khona njengamanje. Owesibili okhona uComrade uZweli Mkhize. Zweli Mkhize also contested the presidency in 2022 in the conference. A contest with Cyril Ramaphosa. He also lost the conference. Siyamsusa because he tried and failed. The third candidate njengamanje elikhona eliphakanyisiwe ubaba umuntu okuthiwa ufikile Mbalula obonakala sengathi usemgangathweni ugijimela sobumongameli. Ufikile Mbalula ubukeka umuntu ongaletha uzinzo kuANC ngokwe DNA kaKhongolose nokuphinda lethe futhi ANC ayenze ibe nomgqiqo kodwa akeze kuyisiza ngaluthi ANC ufikile Mbalula. Ayikho into azoyilekelela ngayo ufikile Mbalula. Omunye ongena futhi lana obonakala esemandleni kakhulu umuntu okuthiwa uPatrice Motsepe. uPatrice Motsepe akanawo umlando wezepolitiki. uPatrice Motsepe awukwazi umgxeka ungamgxeka uthini. Umumgxeka ubuzogxeka uPatrice Motsepe kumele ugxeke uRamaphosa umlike nomunye umuntu akwazi umgxeka nje emele usomabhizinisi nje okini. So ke manje ke uPatrice Motsepe kukhona kule race ebese kuba khona indoda eyodwa ke manje. Yes. Ayikhona indoda eyodwa esikhala ngawo siZulu. Elokhu sikhala njengabahlazi ukuthi wenzeni usenzo Mchunu. Sibuza kubalunga wonke kaANC uyindaba uma ngabe kukhulunywa ngomuntu oyisela ngomuntu ontshontshayo ngomuntu onamacala sizothi eSouth Africa wenzeni uMacingwane usenzo Mchunu uma kukhulunywa ngecorruption ngabe kukhona lapho kusake sabona khona igama lika Senzo Mchunu sizokhuza kumhlola njengabahlazi ukuthi sekujwayelekile ukuthi abantu abanamandla bakwazi ukuthi bakhande basungula ikhabhali noma icartel yokuthi ku destroy igama kungcoliswa igama lakho njengomjabulela kweyama thukweyama usedlwe ngulile sizokukhumbuza ngo2007. Yes. Uzuma uPresident Zuma wayekade eUdeputy President. Wakhishwa esikhundleni uPresident Zuma wasuspendwa wayohlala ekhaya ngoba erani ukuba uPresident engenacala. President Zuma kwathi udlwe ngulokhwezi kwenziwa ama setup. Wahamba inkantolo day in day out kwangena ama Scorpion legal protection. Emzini kaZuma ekhahlela icapha uZuma yisela ngoba kuvinja ukuthi abe umongameli. Okay. Asizobuza ukuthi akuphindwa yini into enziwa kuZuma kusenzo Mchunu. Senzo Mchunu was is a successor. He is a candidate CR17 campaign. CR17 uyena yisuccessor kaCyril Ramaphosa. Kodwa thema sezoshaya intambo kwavela kwabuswa bonke abantu ababeqhubha inzondo ngomcicwane la kwaZulu Natal. Usenzo Mchunu njobe seyobisha nje uhlaselwa uZulu. Usenzo Mchunu bayekade uprime kwaZulu Natal ngenxa okuhlukana kweprovince kwaZulu Natal wagcina engabanga unduna enkulu wakhishwa kuba usihlalo ekethelwa iprovince yakubo uma ngabe contest uba uSG econtest ufakile Mbalula wayiluza inkomfa because of kwaZulu Natal imncitha namanje kwaZulu Natal isaqhuba inzondo ngomacingwane sizothi ke thina siZulu sizothi wenzeni umacingwane bafowethu musana udaba ngane sekukaningi kwenziwa into kwenziwa umunye umuntu abenze kulento yena ubaba uAce Magashule
Esimahashule ubefuna uba upresident ngo2022 contest uCyril Ramaphosa. Kwenziwa njani na kwathiwa untshontsho bestars 250 million elokhunjana eFree State kwathiwa akashaywa step aside akaza lithethe icala akaza suspendwe wagcina step aside akazanga aya enkantolo waphuma ngebhela sazi kwenzakalani kusisatha kwaphela ngaye career assassination. Uzothi kumlalele khona ekhaya nakusibona kukhona nemadlanga commission mhlambe ke lokho angeke ni kube nayo ke umthelela ukuthi kube khona abamngabazayo. Imadlanga commission uyile usenzo mchunu kwi-commission kwathiwa why have you decided to disband a political killing task team? He gave the reasons. The reason where ukuthi why politicians are treated specially in South Africa. Why is it thina ingane zama politician aziye ebhedlela kahulumeni? Ingane zama politician aziye ekoleni ama public schools. Uma sekubula usopolitiki futhi thina njengohulumeni ophethe siphinda futhi sikhanda uhlalo special task force esokugada ukuthi ungabula usopolitiki. We making them ama VIP. Senzo Mchunu said we are all equal. Umuntu ofile ufile. He was wrong. Ngokubuka kwakhe uthi uma kufana babumjamela kweyama thiwa ngaphenywa uma sekufa uSenzo Mchunu sekumele kukhishwa ama resources kukhishwa amabhano thiwa kuphenywa ngoba kufa usopolitiki kodwa makushona wena thiwa hayi ngoba wena unawulutho Senzo Mchunu was fighting for equality. Is anything wrong there? Umsakazo nangazo umthemile nawo Isikhathi samike imizuzu yeshumi nesithupha rishaleke lona ihora lesithupha sino esinake umathenjwa ngaphakathi endlini zomsakazo breakdown sibheka kabanzi ke intambo kubheke kuyona ke inkomfa yeANC emva kokuba abahlaziyi bezombusazwe bekhombisa ke ukuhluka kakhulu ngokwezimvo zabo sobheka ke ukuthi mhlambe ke ngoko okuvela kwamagama abantu engase kulindeleke ke ukuthi kube ibona ke abagcina befinyelelile ku2027 ke bona njengabahlaziyi bezombusazwe bayibeka asibheke emfuka amathenjwa eyokuthi ubale udokotela uNkosazana Dlamini Zuma wabala udokotela uPatrice Motsepe wabala unobhala jikelele wayeNC umnomzana ofikile embalula wasubala yena ke umnomzane uSenzo Mchunu ongqongqosha amaphoyisa osamisiwe esikhathini samanje mhlambe uma uthi uhlaselwa isifundazwe iKwaZulu Natal asibhekele ukuthi kungani kubonakala sengaze kuzothi isifundazwe iKwaZulu Natal siyamhlasela umsakazi nabalaleli enkomfeni ka2017 ubaba uSenzo Mchunu wayekade eseka uhlangothi likaCyril Ramaphosa kwase ukuthi uhlangothi loloba umthanda endlungwane nosihlezikalalala beleseka uNkosazana Dlamini Zuma siya enkomfeni lena yase 2017 into eyenzekile sizothi ke uMacingwane akayena umuntu oshaya back and forth selokhu waba noCyril Ramaphosa when it was not fashionable to do so. Senzo Mchunu stood in a CR camp during when it was not fashionable KwaZulu Natal wama until kuze kube manje. That is why ubaba ebezoba yena successor ukuba aphumelele ukuba be successor ka President Ramaphosa. He was bayazi ube uyena mongameli ozotheka over ku Cyril. That is why wonke amabehlangane bonke ngamakhanda kwathi destroy Senzo Mchunu by all means necessary. Igama lika Thabo Mbeki ukuba umongameli nalo liyelavela kuhlu labantu mhlawumbe hleze ongase kubhekwe kubo. No, uThabo Mbeki uvele njenge rescue plan. Ngekhathi kubheka ukuthi ke iANC ngo2024 ayenzanga kahle okhethweni lohulumeni beyifundazwe nohulumeni kazwelonke. Kwase kuthiwa ke baba uMbeki uma mangathiwa manje sicela ukuthi iNGC ihoxise ubuholi buka Cyril Ramaphosa behlulekile ukutheka abantu baseningizimu Afrika kwenza iANC yehlala yaba less than 50%. So the National Executive Committee and National Working Committee of the African National Congress bahlala bacabanga ukuthi kungaba yise lihle ukuthi sihlambulule igama lika ANC ngokuthi sibuyise umuntu omdala ngoba uCyril ulifake odakeni igama lika ANC. Kungenzeka ukuthi mhlambe ngendlela enibuka ngayo ningabahlaziyi bezombusazwe ikhona inhleso ukuthi mhlambe hleze umnomzana uSenzo Mchunu ubhekene nalenkinga abhekene nazo kungenxa mhlambe yodwesho oliphehlwa ngaphakathi eqembini. Siqinisekisa yilokho esikusho ukuthi siyacela ukuthi amalunga kaANC wonke eningizimu Afrika bheka ukuthi akaboshelwa yini uMacingwane amanqina enyathi
yilokho esicela bakubheka ukuthi ngabe uAce Magashule wayenzeni, ngabe uZuma beze bemkhipha wayenzeni, ngabe umama uZandile Gumede waseThekwini kwathi untshontsha imali kaDoti hleleke lahlala yini icala wagwetshwa kwenzakaleni kuze kube nini kanti kunabantu abamakuthiwa kunabantu abanamandla bethi bafuna ukuqeda ngecareer yakho baqede bakushaya bakuvale siyothula koze kube noma abantu beklasela engekho umuntu okuvikelayo sicela akavikelwe amalunga kaANC awasukuma avikele uSenzo Mchunu ngoba nathi sayasukuma kudlalwa ngoZuma ngisheboshwe ngenacala kwavalwa izithwa nokwenzeni uZuma sizosho ukuthi ke no Senzo Mchunu ke nimndele imali ngakaANC ake nilungisele ukuthi abantu vele kudlalwa ngomuntu engenze ukuthi ngoba kovele ukuthi kudlalwa ngaye uMacingwane akazi uMacingwane abe yisela uma namanje uMacingwane akantshontshanga lutho udisbande ipolitical stealing wathi imosha imali kahulumeni and iphenya amacala osopoti kuphela amacala abantu abanomali ayewaphenyi icala kaSenzo lelo uNkulunkulu amakaza ntshontsha kenza ngalutho silunguze ngala siyaboya emlaleli sakulona ke uhlelo lwezindaba zomphakathi siyaziqeketha current affairs kumbula igama ngumjabulelwa isibongo ngingwakuya mina kanjani uhleli naye ke uBreakdown uMathenjwa la khona ke sibheka ukuthi ke kubhekwe esikhathini esinzima la khona ke iqembu leANC likade lihleli ngempela sonto esiphuma kuyona ke isigungu salo esiphezulu insuku ke zabambili nala khona ke unobhala jikelele walo ke umnomzana ufikile Mbalula eke waphumela ke ubala kwisithanga msabezi indaba ke wakhuza labo ke abasebenzisa amagama alabo ke abazophakanyisa sizokubheka ke ukuthi ngabe ke abahlaziyi bezombusazwe okuqhubeka kulona iqembu bakubuka kanjani. You consume no alcohol after 1. Radike sisandawonye ke lesikhathi sethu samanje na ke siyayibheka ke indaba ukuthi mhlonishwa asibuke nale yokuthi uma ngaphakathi eqembini lezombusazwe kunezimpi agcinini sekuba nomthelela ukuthi kube khona abantu abamsulu abagcine sebechaphazeleka. Ngakho ke emsakazi wami nabalaleli emakhaya sisho ukuthi izimpilo ezangaphakathi ilethi mangabe sihlazi ipolitiki kaPatrice Motsepe ukuthi ubaba Motsepe into azoyiletha kuANC angasalethe ubumbano ngoba uqhamuka ngaphandle akana faction akana camp and abantu baseningizimu Afrika uma bengase ngase kube ngoba manje ama camps awekho kodwa ke manje ekungeneni kwaMotsepe that's why bese sithi thina ke incucopho kuMotsepe ukuthi usibari kaCyril Ramaphosa so kuumndeni owodwa kanti kungani mangabe umkhontweni 2 umkhonto istokfela why nibiza umkhonto ngefamily party why nibiza umkhonto ngefamily stokfela kodwa mase kosibari befakana bodwa kuANC you can't stand up and stop that. So that is why nazo manje ke balapho musana ukuvumela ukuthi iSouth Africa ibe into okudlala ibe uMasigcozo woMotsepe no Ramaphosa no Jeff Hadebe. So therefore uMotsepe no matter how good he is credible but he is a brother-in-law. Dr. Motsepe is a wife of Cyril Ramaphosa. So if you allow that to happen, Ramaphosa stole amadola wafihla kosofa maqede wenza into engalungile abantu ababebandakanya uNtshontsheni imali yasephalaphala abanye bathunjwa akuvezwa lokho Arthur Fraser showed us abantu bathunjwa abanye bashona kunama murder cases afihliwe lapha but nobody speaking about that. So Ramaphosa if ever suka esihlalweni he's going to go down but he's making sure that it doesn't go down by bringing his brother-in-law to protect him. So we're saying that umuntu ongaza umprotect la ngoba vele seshawa nje emanxeba nxeba uSenzo uyena ozosibophela uRamaphosa uma uthi uyangena fakana uSenzo. Hawu umhlazi wezombusazwe impela ke wajika wathi ke faka noSenzo mfoka Mathenjwa asibheke ukuthi mhlawumbe hleze angeke yini naye ke uSenzo afike ezohamba phezulu kokuhlezi kwenza kweANC njengoba ke abantu abaningi bethi ke njengamanje umgomo oqondile weANC awubonakala ukuthi ubhekephi. Esingakusho ukuthi ke uMacingwane umuntu ongaletha ngoba engaletha nje uzinzo ekwazuna ekakhulukazi kunational uyena umuntu ongaletha nje uzinzo aphinde futhi abe indoda engabanje ukuthi kubalance lapha kuANC izinto zihambe kahle uyena uMacingwane simbonayo siKwaZulu Natal ngakho phela thina la kwaZulu sinamasuya kwenkomfeni kuyefana ukuthi uZulu uthini kuyekade ngibona izolo bebhala amaphanda ukuthi engathi kwaZulu Natal sijombile yacela kuPatrice Motsepe ngoba thiwa usihlu khona obhale kahle intatheli yami yathi uSenzo Mchunu uboshelwa amanqina enyathi ngakho abeKwaZulu Natal sebekhethe ukweseka uPatrice Motsepe. So sizothi ke manje
lamanqina enyathi ke kuya ku 2027 siuZulu Natal ake siqaqe lamanqina aboshela usenzo akaqaqo akaqaqwe amanqina abo kodwa ke sibheke angeke sayishalazela ngoba umlaleli ekhona esekhaya uzofisa ke ukubona nokuzwa ukuthi njengoba ningabahlaziyi bezombusazwe uma kungukuthi imbiko ye-ad hoc committee nemadlanga commission iphuma ingekhona lokhu enikholelwa ukuthi ke izoba ikhona nizomisa kanjani uMacingwane kuze kube manje proven track record is still a minister of police on special leave. You agree with me? He still got bodyguards of the state. Agree with me? Macingwane still uses state vehicles until today. You agree with me? Macingwane still enjoy the benefits of the state protected by the current president. Which means he's not guilty. If it was anybody else, he should be fired long time ago, but they allowed the process to clean his name. Lapha wayenze uxoshwa same time, but uba Macingwane usekhona axoshiwe. Wonke ama benefit uyahola is getting a salary of a minister every month. I-department yawa community safety inama head awu2. Kuno Firios Kachalia kuzoba usenzo Mchunu. He's on a special leave until they cleared even proven guilty or proven innocent. Until today ayikabikho into ke-ad hoc committee noma kuyimadlanga commission ebekusenzo Mchunu njengomuntu onecala. Radike sikasami ke masika nje ya imzuzu ngamashumi amabili nesithupha lishaleke lona ke ihora lesithupha khumbulana kanjani uma sibuya ke indabeni ezigcwele zokugcina nozamandlovu sokwamukela ukhanyana sithola sibhekeleke udaba obeliqhubeka ke esikoleni eDintini khona la eSouth Beach uzosithatha sibeke ke ngobe kade kwenzeka khona mfoka Mathenjo yini le enikholelwa eningabahlaziyi ukuthi ufiki usenzo Mchunu angayiletha uguquko kubantu ngoba abantu njengamanje abasalangazelele ukwazi umnjalo bomuntu sebelangazelele ukwazi uguquko luzayo. Sikholwa ukuthi ke uMacingwane uyena umuntu esimazela thina kwaZulu Natal akazi uMacingwane abe ucorrupt akaze be corrupt kodwa sisola ukuthi ofisha abakhulu badlale ngabambhukudise esizibene esishonayo ekhathi bembhukudisa wasiyacwila njengamanje uyacwila kodwa labo ofisha bamfakela akabavezi uMacingwane usathule ofisha bamfakela usathuya ukuthi iSouth Africa ke ithatha ikhosi ikhuluma iqiniso so uMacingwane is not a corrupt person. There will be no corruption under uMacingwane kade uPremier kwaZulu Natal under the president of President Jacob Zuma. He was premier of the KZN, a leader in radical economic transformation. During the President Zuma's time in KwaZulu-Natal, Senzo Mchunu was the premier. That is when the economy was strong in KwaZulu-Natal. That's when Bebesebenza KwaZulu-Natal. That is when the government of the province was functioning. That's when the ANC was receiving a 2/3 majority under the leadership of Senzo Mchunu and President Zuma nationally. Why are we doubting Senzo Mchunu today and think Senzo is corrupt? From when Senzo is corrupt? No, it's not fair. Ay angikubambe emhlonishwa ngenxa yesikhathi sethu ke sesithanda ke ukuthi sisiphikise kakhulu siyabonga kakhulu ke ukuthi sikwazile ukuthi sibe kanye nawe namhlanje besilibeleke sikubona kumabona kude sikuzwa na kweminye imisakazo sithi siziko labezindaba eliphakela ke umphakathi ke asikulande sizozwa ke ngasohlangothini lwenu njengabahlazi ukuthi loluvo eninalo ngoba senize nabawu4 ecishe nisho into efanayo ningabahlazi ukusho kona ukuthi bese isikhathi ke sokuthi sinilande siumsakazi Ntokozo FM. No, siyabonga umsakazi sibonga balale kusipha indlebe sibonge nengezima Africa yonke sithi the truth shall prevail. Kuyadinga ukuthi siphinde sime ungame eqinisweni ungabajabula abantu abamanayo ngoba ku fashionable. Ungabajabula abantu abazoma nawe ngoba kuyisikhathi esihle. Ungakuthokozela kuba nabantu abazokusupporta ngoba bebona ukuthi uzokhambela kahle. Ubafuna abantu abakwazi ukuma ngekhathi ezinzima nawe. So kulesi sikhathi sikwazi ukuma. We are not want to be praised by South Africans but we are standing for the truth and the truth only shall prevail. I submit. Radike sikasami ke masika nje siyangivumela ke kuba ngilunguze ngala siyabuya nazo ke indaba ezigcwele zokugcina nozama wakandlovu. Ichawe lezulu